Incwadi Inhlansi Yothando uyethulelwa uSiphesihle noNhlezulu, Isigcawu 19. Usuku lwangoMsombuluko, abalwazi kangcono-ke bathi i-Blue Monday. Lolu suku-ke luza ney'nkinga ey'ningi kubantu abasuke besebenza nakulaba abasuke bengabafundi. Njengoba besuke bekade bephumule ngempelasonto benza izinto ngokwehlukahlukana kwazo, lokhu umuntu akuthandayo nalokhu okumvumelayo. Abanye baye behambe beye ey'ndaweni zokukhonza beyodumisa, kanti-ke abanye baye behambe beye ey'nkundleni zemidlalo, abanye bephuze amanzi amponjwana. Kuya ngawe ukuba wena yini okholelwa kuyo. Singeke bavaleleke ngaphandle nalaba abasuke beshadisa, nalaba abasuke befihle iy'hlobo zabo. Nalapha-ke uSebenzile noZakhele babengabanye babasebenzi abakhala ngokuba uMsombuluko ohlazana lona. Abalalanga phela bey'thokozisa ubusuku bonke bebungaza ukuhamba kaMlambo besho ngisho ukusho ukuba sebelitholile ithuba akade belifisa omunye nomunye. Sebevele baphenduka iy'thandani ezisemthethweni. Uyazi ngathi usebuye akhohlwe uZakhele ukuba uSebenzile lona ungumalumekazi wakhe. Pho-ke kuzothiwani? Abanye sekuyiyona mpilo asebevele beyiphila lena yokuthandana ney'hlobo zabo noma-ke lena yokungabahloniphi abafazi babantu. Kodwa-ke kubi lokho njengoba kuvamise ukuyiqhatha imindeni. Angene ngapha esicabheni somshayeli uSebenzile ayisuse imoto. Hawu baby, awukhona le ndandatho esemnweni wakho uyazi iyanginyanyisa. Hawu ngiyaxolisa sithandwa sami. Eyi suka bo nomnikazi wayo nje. Besho behleka. Ihambe njalo-ke imoto lena kwaze kwabe iyofika emsebenzini. Befica abasebenzi sebemile ishomo lapha besajabula ukuba baphinde babonana besaphila. Kwazise kuningi okwenzeka ngempelasonto. Kwenye inkathi umuntu uyahamba ephila ngoLwesihlanu engabe esabuya ngoMsombuluko. Lokho-ke kusuke sekusho ukuba sekuphelile ngekhasi lakhe lempilo. Bejabule-ke bebona uSebenzile kanye nabesilisa bephinde bejabule bebona uZakhele. Siqale-ke isikhathi sokusebenza. Angene uSebenzile lapha ehhovisi lakhe athi ukuyicofacofa ikhompyutha okungatheni njengoba emane enquphazela ozela. Yazini ake ngibize uZiks ngizoyiphuzela amanzi olintshi qede ngisayinde ngihambe. Awuthi ngenze kanje. Ecofa ucingo eshayela uZakhele alibambe. Ngicela uze ehhovisi lami. Okay, ngiyeza. Aluvale ucingo. Manje Zakhele ngempela ngempela kanti yini ndaba ungasanginaki? Iphutha lami ukuthi ngikhulelwe niZakhele. Happy, mana mntakwethu, mana sithandwa sami. Asikwazi ukuzoqula amacala emsebenzini. Ngeke phela Zakhele singawaquli amacala emsebenzini ngoba wena usanginakile. Kamuva nje usabambe ney'ncingo zami. Ngiyafisa ukwazi ukuthi kazi ubani lo osumtholile. Hhayi ngeke phela, ha ngeke. Mina ngikhathele. Ngaso sonke isikhathi kufanele kube yimina enginanazela emva kwakho. Wena nje ungasayingeni. Cha uyinja Zakhele yezwani, uyinja. Happy mana sithandwa sami. Ngisabiziwe umphathi. Eshe esuku uZakhele eshiye uHappy kanjalo. Uthi ngimlandele uZakhele, yazi uyanginyanyisa. Vele walo mphathi nje angisayiqondi indaba yakhe. Ngizoqhuba isikhashana nje. Amuhappy lapho esadinwe ganunwabu kanjalo. Uhambe njalo-ke uZakhele kwaze kwabuya kufike ehhovisi laSebenzile angqongqoze. Ngena, angene uZakhele. Hawu sithandwa sami ufunani? Hawu indlela yokubuza intombi yakho-ke nje leyo oyithandayo. Ngikukhumbula-ke nje cabanga ngifuna nje ukuzoqabula. Hawu okay. UZakhele ethi ukuyilungisa eze kancane aze afike avule izandla amuhole uSebenzile ohleli lapha esitulweni esiphendukayo. Ubesathi uyaqala ukumqabula ngale nkathi kuvele kuvuleka isivalo angene engasadle nkobe zamuntu. Hawu, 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 yini lena engiyibonayo Nkulunkulu wami ngamehlo ami? Jehova, Zakhele! Qeda ayibambe engabe esaqhubeka nokukhuluma. Ahlehle uZakhele aze ayokweyama ngobonda njengoba esethukile kwaze koma namathe emlonyeni. USebenzile naye osevele wathuka waphendula isitulo wasibukisa ngapha ngakwikhompyutha wayiqolozela ubala ikhompyutha engayicofi. Zakhele, Zakhele, iyona nto oyenzayo le? Uthandana nomalumekazi wakho Zakhele? Mana sithandwa sami, mana mama. Anginje mama usebenzile ebuka uHappy. Mama, Zakhele, mama. Mani, eh mana, mana Zakhele angizwa kahle mina. Uthi mama, manini phela. Kusedolobheni. Wayesenesikhashana-ke uSithuthukile efikile lapha njengoba elinde uSimphiwe ukuze ezokwazi ukubathengela ukudla. Nebala lukhala ucingo lukaSithuthukile. Baby, ntomkhwekazi, sengimile emaphakhi aka-Pick n Pay. Okay, ngiyeza manje baby. USithuthukile eshisukuma lapha behleli khona ehla elibangise eSanlam Centre okwakuyilapho wayezothola khona ama-parking akwa-Pick n Pay. Kusesibhedlela, egumbini labagula kakhulu. Ilapho-ke okwakulele khona uZondo. Angene uThembeka eze kancane eduze kombhede kababa wakhe owayegadwe amaphoyisa. Ambuke zehle iy'nyembezi emehlweni akhe. Mthiyane, akuyona indawo yakho sokhulu. Ngiyakuthembisa baba, ngizoyilwa le mpi, ngizoyilwa. Amaphoyisa emkhombisa ukuba makangawubangi umsindo njengoba abantu abalele lapha kungabantu abasey'meni ezibucayi. Asondele uThembeka eduze kombhede kababa wakhe, asale esethandaza enxusa uNkulunkulu ukuba makenze umusa aphinde alithole elinye ithuba lokuba aphile ubaba wakhe. Ngasekugcineni athi amen. Esale eseshiya izinto abey'phethe emthengele amthengele zona. Ubengay'tsheli-ke ukuba ubaba wakhe usesimeni esibucayi kanjena. Ubey'tshela ukuba uzomfica ekhuluma, baxoxe emazisa ngobunzima bempilo ngaphandle kwakhe. Kodwa-ke inzima kangcono eyakhe njengoba elapha ngaphandle ukunekababa wakhe emile njengoba engaphakathi futhi kube kuwukuthi uboshelwe amanqina enyathi. Aphume uThembeka ahambe njalo aze ayoma esangweni lasesibhedlela. Afake isicelo kulezi moto ey'fakelwa isicelo. Ngokukhulu ukushesha imthathe ize iyombeka edolobheni. Ehle aqonde kulesi sitolo abavamise ukudla kuso benoZondo. Angene awabingelele amantombazane lawo okuyiwo asebenzayo qede acele ukuxhunyaniswa nomphathi wale ndawo phecelezi imenenja. Nebala ihambe enye iyocela ukuba khona owesimame ocela ukukhuluma naye umphathi. Ngitshela ukuthi akeze. Izintokazi lena kuthiwa ungangena. Ngiyabonga kakhulu sisi. Ezwe uThembeka kuleli hhovisi aselikhonjiswe yilo ntokazi. Angqongqoze lapha emnyango. Ngena. Angene uThembeka eshawa uvalo. Ungahlala phansi. Asidonse isitulo. Sanibonani. Yebo nkosazana unjani? Ngiyaphila. Igama lami nguThembeka, ngingowakwaZondo. Ngize lapha bhuti ukuzocela. Angazi noma kuvumelekile yini kodwa ngicela ungisize kakhulu. Ngicela ungiphe okuqoshiwe nokuthwetshuliwe kosuku alubize uThembeka usuku lolo. Ngiyakudinga kakhulu nkosazane. Njengoba ushilo nje wathi awazi noma kuvumelekile yini. Ayivumelekile-ke leyo nto lapha. Bhuti ngiyacela ngingenza noma ngabe yini ukuze ngikwazi ukukuthola lokhu. Bhuti ngiyakucela bandla, ngiyacela. Ngicela ungisize, ungizwele, ngiyakudinga, ngiyakucela. Sisi, kufanele ufike nencwadi esuke ikugunyaza ukuba lezo zinto uzoyisebenzisaphi. Abantu abaningi sebenobugebengu namhlanje. Bhuti, ngiyacela, ngicela ungizwele. Yazi nkosazane, engazuthi angazi uma awuzwa noma ukuthi ngithini kuwe. Ngithi akuvumelekile. Ngiyacela. Hhayi-ke, hhayi-ke wavele wenza hhayi angazi. Kodwa-ke awuphume ngoba engathi awuzazi ukuthi uzothini. Asukume uThembeka embuka lo mlisa obukeka engenayo inhliziyo ngisho esemchazela futhi ungenandaba nenyembezi. Hlala phansi. Asidonse futhi uThembeka isitulo. Angibange ngisazethula, igama lami nguSenzelwe. Yimina-ke owumphathi wakule ndawo. Nkosazane, ungangibuki kabi futhi ungacabangi ukuba angikuzweli. Angazi ukuthi ubhekene nani, kodwa lokho akuvumelekile ukuthi sikwenze. Kufanele kube khona iy'ncwadi ey'thile ey'suke zikugunyaza ukuba mhlawumbe nje zisuke emaphoyiseni noma kubameli, awuzukuphula umthetho. Bhuti, ubaba wami uboshiwe. Uboshwe namanqina enyathi. Ngale nkathi eboshwa nganginaye, ngale nkathi kuthiwa wenze icala nganginaye lana sizokudla isidlo santambama. Manje ngiyakholwa ukuthi uma ngabe sengifika sengikuphethe kummeli kuzosale sekuba nesigqi. Ngingakhokha noma ngabe imalini bhuti, hhe? Ungakhokha noma imalini sisi? Yebo bhuti wami, ngiyakucela bandla, ngiyakucela. Kulungile dadewethu, awushiye inombolo yakho la. Esho ekhipha ipheshana uSenzelwe nepeni elidlulisela kuThembeka. Alithathe uThembeka eyibhale iy'nombolo zakhe kamakhalekhukhwini. Abonge uSenzelwe ayithathe lezi y'nombolo eyibeka. Okay-ke uzoqala ngemali wena uzobe usuthintwa yimi mase ngikwazisa ngithi usungakulanda. Kusemsebenzini kaNoma. Wayematasatasa uNoma esebenza ngale nkathi ezwa sekumenyezwa, hhayi bo Noma uyavutha Noma! Eqalaza uNoma nasi isiketi sakhe sesiqala ukusha. Ngiyabonga kakhulu, ngiyacela niweseke umsebenzi. Noma uyavutha kanti uvutha usubuye kunomani bafethu kahleni. Mina nginithanda ngothando olubomvu ngoba olumhlophe liyangcola. Nginithanda uRay. Ngicela niweseke umsebenzi, niya-subscribe, niya-like, niya-comment-a, niya-share. Kuyongithokozisa kakhulu uma kungathiwa ikhasi lethu liyakhula, liyadlondlobala. Thina singabethuli bey'ncwadi zesiZulu, sicela niseseke kakhulu. Impilo yethu lena singama-Afrika.